Share. Soalesa. Okuyindlela esiyithokozele kakhulu leyo ukuthi bakwenze lokho ukuthi singezwa nje sekuthiwa kwenzeka izinto ey'thile ngegama lakwabuthelezi nenkosi yakwabuthelezi singazi thina. Ngakho sikubonge kakhulu lokho uba ngaze benze lokho njengeqembu. Sase selingisa futhi ukubona ukuthi nokuhalalisa ukuthi bakusukumele uba umholo wabo nabo angene ekusizeni ukuguqula isimo sempilo kubantu base-South Africa ngokuba baqambe baphende iqembu ngoba amaqembu ngeke uzusho ukuthi maningi kakhulu kunalokho kufuneka ukuthi kwenzakale. Kodwa ukubuyela kulokhu kwabebekuzele thina njengomndeni okwaphinda ngene nami njengenhloko yaleli ikhaya nenkosi yakwabuthelezi sikuthokozele lokho ngoba sithele noma yikuphi okusuke kuchumisa uzobakhumbulele igama lomntwana nokubonga ikakhulukazi imisebenzi yakhe siyayikwemukele nesandla eyifudumele ikakhulukazi ngoba yena umntwana ngokwakhe wayesho njalo wayesho ngaso sonke isikhathi ukuthi uma ukhuluma ngelegasi yakhe akafuni ukhulume ngayo isiqu sakhe ufuna ukhulume ngomehluko awenzile kubantu. Ngakho-ke sibonga kakhulu Action SA sizwe kaButhelezi umndeni nje okhona lapha kuphela no kukhona nabanumzane bakwaButhelezi lapha ney'nduna abathe nabo beze bazolalela u-Action SA izengane. Ngakho ngokufushane lokho abakubeke kithi isicelo sabo njengomndeni njengesizwe sakwaButhelezi siyasithokozela siyasemukela ukuthi siqhubeke sibafisela inhlangano ukuthi kuphumelele lokho abazami bakwenze ngoba akuzukubalula. Ngalawo mazwi amafushane ngiyema lapho sikhona istatement Inkosi angethule kuwe nathi igoqa sondela ngapha inkomazi lesibukayo le emdaka impela nje nanto ngitsibheka lebheka lebhekele eqinini yebo zithe yes ngizongani ke noma ngithatha noma ngiyibulala ukuthi iqiniso limsulwa inani baba isizulu akufuyele emzini wenkosi cha sohlela awufuyele emzini wenkosi sohlela mankosi likezile sekuwuweka sohlela ayigcina isikhathi eside enkosini angiyikho ukuthi incorrect ayifuyele ngeke impela yazi impela yazi impela muzwa kwethu namashenge umntwana inkosi ucela niyoba nesidlo le hotel sizohamba sonke na uzwakele nomzi wakhe Siya khona ke mphakathi.